Siwusimiselo asilubeki la phela asilambile asiqashwa ngo-2.5 thousand 2500 kusho bani isimiselo idlamanzi Junior Khumalo shuthi laphana bephendula ipost ebibhalwe u1 uJobe Sithole ethi umfana wasemambathini sevumile ukuzobhola amazolo ngeweekend eNkandla. Siyabonga Mthiya ukuthi ukhuthalele ukuphusha ikhono lakho. Iposti lena kuba nomcimbi Sunday nge-28 kaSeptember 2025 eBizimali High School Sports Ground. I-event ethi Nkandla Heritage Celebration. Kuma-artist kukhona abanjengoJaiva Thokozani, Nkosi Amagcwama, oDumahle, uMjolisi, abantu abanjengoMayogato, oFalap, Khuzani Gatsheni, oNavigator, uMashaka. Abantu abaningi abagcwele laphana. O-MC umsakazo ongadumile, Mfana Phetheni, Samkelo Shezi. Nje ukusummarize nje le post le ukuthi kuzobe kukhona obani. Right. Into ethe yangidonsa amehlo ka iyo le ethi siwusimiselo asilubeki la phela asilambile asiqashwe ngo-2.5K kusho yena umfana usimiselo. Abantu baya-understand-a umaskandi ukuthi usebenza kanjani. They do understand very well. Bese kuba ney'nsizwa ezimbalwa ney'ntokozo ezimbalwa ezibese y'veza-ke imibono yazo kuma-comment section. Omunye ethi uParis uthi yena awulibeki kanjani ungabiziwe vele uyangidida manje. Ebese-ke yaphendula-ke uSimiselo laphana kuma-comment. Ezuzama lapha ngithanda inkani yakho uyibhova wena. Ngaso isikhathi udlala ngayo mfana iminyaka iyahamba. Akukho kuthina sakukhandile usazama nakuqala indima kamaskandi ukuthi ayikhandele igama lakhe ukuthi uthanda inkani. Ngaso isikhathi umfana akukho asakwenzile okubambekayo. Omunye uthi uSigenci Samambo uthi uzodlani Simiselo. Waphinde wabuya omunye uthi sithi labatwana sangothi lowo 2.5 bungasiza kodwa ekuvukeni kwemonto. Bakhuluma-ke nabanye abantu-ke ukuthi na lo mcimbi wethu lo mfana weqhawe okufaka isoil. Bakhuluma-ke abantu abaningi-ke ama-comment-ke akhona-ke laphana. Kodwa-ke indaba ilapha asazi noma uyadlala uSimiselo noma ukhuluma serious. Uma edlala-ke shuthi indlela abangcwekisana ngayo benoJobe laphana kwaSithole. Kodwa eqinisweni ukuthi umculo onzima kakhulu u-difficult. Abahleli bomcimbi indlela abenza ngayo izinto banendlela yabo ababheka ngakhona ukuthi into ukuthi bazoyimisa kanjani. So ngiya-understand oMroza Fakude beke bakhala ngale nto ukuthi kwesinye isikhathi bekuthiwa lapha ejozini angazi noma imkhanya kudeni befuna aseklishe ngisho sometimes 15,000 uthola ukuthi behle beze befuna ukufika nabo 5,000 ukuthi manje bese kuthatha sinemali engaka. Ubone ukuthi yena kunzima kakhulu wafisa ukucula kunzima kakhulu. So oSimiselo angazi if besafuna ukukhula kuwukuthi i-opportunity ne-chance ukuthi bekhule ikhona. Uyashizila lapha emculweni kamaskandi. Kwi-industry nje yokucula nje uyashizila. Uthatha noma yini usisikhathi for 3 years 4 years thola ukuthi uyabamba okubambayo ama-travelling kumele aphume kuyimonto amagitari ngoma yonke into futhi uphuma kuthi wena awusatholi lutho lapho kodwa kwazi ukuthi uqashiwe and futhi uholelwe. Kodwa uma uyabheka imali encane kwesinye isikhathi i-profile yakho isingakakhandeki ngendlela okuyiyona yona. Omunye umuntu yena uzothatha indlela ukuthi hayi kodwa nasebemkhokhela kancane. Kunabantu laphana sebeyikhandele igama akwaziwayo ukuthi yena sekubhadala i-brand umuntu usenesikhathi singakanani endimeni and uyazi umsebenzi wakhe amahithi abalandeli abezayo emcimbini bezojoyina bezothakasela ukuthi bekhuluma nobani. Nawe usukukhona uphiwa i-chance ukuthi uziveze as much as mhlawumbe itayima lakho lalidumile ngokucula kodwa kwanawe kusamele uziprove ukuthi yena yini ongayenzela abantu ukuze bekubone abantu. So into enjengalena akasazi noma is a joke or bayayidlalela or beqinisile lapha noSimiselo. Kodwa-ke if eqinisile-ke angazi ukuthi kuzoba kanjani. Kodwa-ke vele umculo awunamali. Kuthatha nje isikhathi futhi wenza imali. Khona sebenenhlahla-ke abantu bekhipha ingoma ukuthi ingoma yakho umuntu iyamphusha iyamfaka ey'ndaweni asheshe afinyelele lapha afinyelela khona. Naye njengomculo osesekhona osafisa uku-achieve izinto hayi makakhiphe ingoma nje mfana asebenze kahle abantu bazomthanda
imali le akumele ayibize uzoyibiza and futhi bazoyikhokha akhulunyelwe yingoma. Kodwa into ey'njengalezi yizoqhubeka zenzeka, sohleli sibabona abantu uthole ukuthi baqashwa omasipala bangabo kuphela, abahola zona lezi mali. Abanye ayifiki ngisho ku-5,000, uthole ukuthi umuntu una-more than 20 years, 15 years, aqala ukucula. Nenze ney'buzo ukuthi kanti ubani, why engakhoni ukukhula asuke kuleso siteji aye kwelinye izinga. Indaba kwesinye isikhathi yiwo amapolitiki akhona asuke ekhona. Uthole ukuthi umuntu abamboni njengomculi onga-achieve-a more lokhu asuke ekhona. Kuba buhlungu-ke lokho, kodwa nje uSimisele kuseyibhungu nje, usakhula naye umculo vele usazobona ufunda, uyazi naye ukuthi kuhamba kanjani, uya-understand. Naye le post akayibhalanga ngoba emhlabeni eyibhala ngamabomu or echwenza, uyazi ukuthi uyibhalelani and uyazi ukuthi i-reaction azoyithola kunina abantu iyiphi. Kuseyiyona ndlela yokuzimaketha naye leyo ukuthi ayifake kunina, futhi ni-discuss ngale ndaba njengoba nathi si-discuss-a sikhuluma ngayo. Kodwa nje into ekanje kukuvezela nje ukubonisa ukuthi abaculi bakithi bathwele kanzima kanjani when it comes to i-budget kubahleli bemicimbi, ama-promoter, kunabantu ababa-rate ukuthi ubani simkhokhela imali engaka iphelela, ubani simnika imali engaka. Iwona ama-challenges akhona. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi umcimbi uzoba khona ngazi yi-28 manje u-X lona sazi ukuthi ufakelwani emcimbini, ukhanselelwani because umcimbi uzobe ukhona phela. Kusho ukuthi umcimbi akukho okusamyezeliwe, uwe nje kuphela nje uSimisele ozobe engekho wena uthi yena i-2.5 shuthi-ke ayifinyeleli lapha afisa ukuthi ifinyelele khona. Asazi-ke, sithembe ukuthi umcimbi uzohamba kahle, sithembe ukuthi naye uSimisele kodwa i-profile yakhe uzoyisebenzela mase efika esitejini sokuthi abize lo mali afuna ukuyibiza, akwazi ukuthi yena ayibize. Ilokho nje umculo onjalo. Ngiyabonga, mthakathi.